Ivangeli likaLuka, isahluko sama-22 kanye nevesi lama-50 lifundeka kanje. Omunye othile kubo wayigadla inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Siyakwamukela kumnikelo. Isikhathi sinesiphithiphithi. Amathoshi ayakhanya ebusuku, amasosha eqhubekela phambili, nokukhaphela kulenga emoyeni njengentuthu. UJuda uya phambili ngokwanga, okuwuphawu lothando, kodwa kulo mongo uyisikhali sokukhohlisa. UJesu akahlangani nakho ngokuphikisa, kodwa ngokudabuka ethi, uyikhaphela indodana yomuntu ngokumanga na. Wonke amazwi kumelwe ukuba amhlaba uJuda njengenkemba. Lona kwakungeyena umuntu ovamile ayemkhaphela. Lo kwakunguMesiya, ithemba lezwe, futhi wagubuzela ukukhohlisa kwakhe ngothando. Khona-ke, ngokuphazima kweso, kuphazima esinye isikhali manje. Inkemba engokoqobo. UPetru, egcwele imizwelo nokwesaba, usabela ngobudlova. Esusa indlebe yenceku yompristi omkhulu. Umzwelo wakhe uwukuzilwela, ukuvikela uJesu ngenkani. Kodwa impendulo kaJesu ayikona ukuphindisela. Wathi, akusekho lokhu. Futhi uphulukisa indlebe yendoda. Lesi sikhathi siyise enhliziyweni yevangeli. UJesu akalwi nobubi ngobubi. Kunalokho, uhlanganisa iqiniso kwabaseRoma, isahluko se-12. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Wayenalo lonke ilungelo lokubiza amalegiyona ezingelosi, kodwa wakhetha indlela yokuthula, ukuzinikela, nothando lokuzidela. Lokhu kwakungebona ubuthakathaka. Kwakungamandla kaNkulunkulu. UJesu wayelawula isimo esibonakala singalawuli, ezinikele ngokugcwele entandweni kaBaba. Wayesifundisa ukuthi uthando, ngisho nasezitheni, alukho ukuzikhethela, lubalulekile. Asibizelwanga ukunqoba izimpi, sibizelwe ukuzuza imiphefumulo. Futhi, mhlawumbe esisangulukisa kakhulu isikhumbuzo sokuthi, singaba ukuphela kwevangeli abanye abantu abake balibone. Izimpendulo zethu ngezikhathi zokukhashelwa, ukulinyazwa, noma ukungabi nabulungisa, zikhuluma kakhulu ngalowo esimlandelayo. Ingabe sizohlabana ngezinkemba zamazwi noma izenzo? Noma ingabe, njengoJesu, sizophulukisa okuphukile futhi sikhanyise ukukhanya okukhomba kuye. Ezweni elimnyama nelinobutha, uJesu uyisimemo sempilo engaphawulwa ukuziphindiselela, kodwa ngokuhlengwa. Hayi ngokwesaba, kodwa ngokholo. Futhi hayi ngokulwa, kodwa ngokukhanya, ukuze bonke babone. Asikhuleke. Nkosi Jesu, sisize ukuba siphile njengoba waphila, sigcwele umusa, uthando, namandla ngaphansi kokulawula. Sifundise ukubeka izinkemba zethu, ukumelana nesifiso sokuziphindiselela, futhi wenze ukukhanya kwakho kukhanye ngathi. Kwangathi singabonakalisa wena ezweni elilangazelela ukuthula neqiniso. Izimpilo zethu mazibe ivangeli eliphilayo elidonsela abanye kuwe. Ngegama lakho elingcwele, amen.